Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe sixazulula lenkinga le elandelayo. I-triangle ka-ABC, i-triangle enhle eno-AC ongu-7 no-BC ongu-24. Engele okwesokudla ka-C no-M thingidwebe nayi. So idweba nibone kahle u-C uzoba le kule ngxenye le, bese ngapha sizoba no-A, bese lo ngaphansi kuzoba u-7, bese lana sizoba no-B, bese le ngxenye le lobude bayo kuzoba u-24. Kule ngxenye enye le ubude sizothi ngu-M la lingaphakathi lika-AB kanye no-D sizobhala u-M. Eyodwa ka-AB no-C. Manje uma u-AD is equals to BD is equals to 15. Sinikwe indawo ye-triangle u-CDM esingayenza kanjena. Singathi M square root ka-N ngaphansi kuka-P. Uma u-MN kanye no-P ba-positive, u-M no-P ngama-prime, bese u-N akasebenziseki noma ngayiphi i-square. La u-D uzohlala lana, bese la njengoba nibona sidweba la sizama ukudweba i-triangle. La sothola u-M esomhlanganisa no-N bese simhlanganise no-P. Bese njengoba ngishilo ekucaleni u-D uzohlala lana kube ngu-15 degrees. La kwamele sithole indawo yala mubala lo ohlaza. La u-A is equals to C7,0, u-C u-0,0, u-B 0,24, M 7 ngaphansi kuka-2 no-12. Bese la into esizoyenza ngizozibhala lezi zinto lezi engithe ngazisho ukuze sikwazi ukuxazulula sithole impendulo yalama engelana engiwadwebile la ngaphakathi. Ngiyathemba ukuthi niyawabona. Ngine-engelana ehlaza kanye nomunye umbala la. La ngithe ku-A sino-C7, bese uma ngiqhubeka lana u-C wethu 0,0, bese u-B wethu kuzoba ngu-0, ngiyaxolisa 0,24. Bese la lo M wethu lo ngithe kuzoba u-7 ongaphansi kuka-2 kanye no-12. Ngizombhala 12 wami kanye nalo 12 wami lo. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo sizoya eceleni sizame ukuxazulula le angle le esithe sanikezwa yona le bengisakhuluma inombolo zakhona manje. Sizoyibhala lana. So 224 squared hlanganisa no-7 squared engizomhlanganisa la bese ngithi AB is equals to AB squared. La ngizoqhubeka kanjena ngithi 24 ngu-576 engizomhlanganisa no-49
is equals to AB squared. La lo 576 ngihlanganise no 49 impendulo engiyitholile lana ngizothola le mpendulo le elandelayo ngizoyibhala. Thole u625 is equals to AB squared. Bese la lo squared lo ngizozama ukuthi ngifake no squared ngale bese ngizoba no AB is equals to 24. Ibanga sithole ukuthi ngu24. Ngiyaxolisa, ibanga sithole ukuthi ngu25. Sizothi lana ke u25 ngaphansi kuka2 ku-BM wethu u-B kanye nala u-M no-A 25 ngaphansi kuka2. Okunye esizokwaziyo ngokuthi u10M u-M oka-CMA ngiyamthemba ukuthi niyambona i-triangle nayo. Lana phakathi ku7 kusinika lelo isiqiniseko sokuthi lo CDM angle sigxile kuye ngoba ubalekile. Ngaphansi sizoba no25 ngaphansi kuka2 ngoba iyafana. Sizofuna manje ingxenye ka-DM ezohlangana no-A ka-B. Ngiyathemba ukuthi ngiyezwakala ukuthi ngichaza ukuthini la. Sizoqhubeka kanjalo njengoba ngishilo ukuthi la sesizofuna ingxenye ka-DM ezohlangana no-AB. Sizohamba sibhale lesibalo lesi saka DM njengoba sifuna uDM sombhala nikwazi ukuthi sithole impendulo yaka DM. La into esizoyenza sizothatha le ngxenye le eno25 ngaphansi kuka2 simenze u-squared bese simhlanganisa nalo DM squared lo. Uma sesiqedile ukwenza kanjalo sizoqhubeka kwenye ingxenye. Ngizohamba ngiyombhala le eceleni nizokwazi ukubona kahle. Ngithe soba no25 ngaphansi kuka2 sibe no squared lana njengoba simhlanganise nalo DM lo simenze squared ile sifunayo ngulo DM squared. La impendulo engizoyithola la ngizothola lokhu is equals to 225. Impendulo engiyitholile la ngithathe lo 15 squared kwaba 225. La sizoba no DM squared lo uma sesinaye bese la lo 25 squared ongaphansi kuka2 lo sizomhlanganisa naye sithole lokho kulandelayo 925 squared u4 u2 squared lo ngaphansi kuka25 bese sizosusa le ngxenye le enye engizoyibhala le elandelayo. La manje sesizosusa u625 ongaphansi kuka4 esokuthola lapho sizothola lokhu 900 engimsusa ngo625 impendulo engizoyithola lapho ngizothola impendulo elandelayo u275 ongaphansi kuka4. La sisafuna uDM ningakhohlwa. La impendulo engizoyithola la ngizoyenza i-square root. Square root ya 275 singayihlanganisa kanje si25 ngimphinda ngo11 ongaphansi kuka4 bese la is equals to siyaqhubeka la sizoba no5 sikwazile ukususa square root ne-square root sa11 ngaphansi sika2. Manje sesizofuna ubude bale triangle le sifuna usin
yale angle ukuze siqhubeke le triangle le ka BMC. Ngiyathemba ukuthi niyayibona. Siyazi ingxenye ukuthi ngu-25 ongaphansi kuka-2 kanye nalena enye ingxenye siyazi futhi ukuthi ngu-25 ongaphansi kuka-2. Sesifuna ubude njengoba ngishilo. La sizodweba kanjena. Themba niyabona ukuthi ngidwebani. La inhloso ukuthi ngithole ubude. Lana ke sesizofuna i-data ka-cos. Nasifuna i-data ka-cos sizohamba soyenza isibalo eceleni sizame ukuyixazulula. Sithole le data le engikhuluma ngayo ka-cos. La ku-B sino-24. Lo 24 lo wethu nayo uzoba yingxenye yalesibalo lesi esithe sosibhala kanye nalo 25 ongaphansi kuka-2 uzoba nayo yile ngxenye le esizoyibhala. Le njengoba ngishilo ukuthi sizoba nesibalo. Kodwa manje sesizogxila ku-data ka-cos. Ngiyathemba niyabona njengoba ngibhalile u-data ukuthi lo data ka-cos lo ukuphi. La sizohamba-ke sobhala isibalo sethu. Ngaphandle kokuthi ibhale isibalo sethu, ngizothanda ukuthi ngidwebe nginikhombise okuncane la. La sino-BC kanye no-M. Nayi angle yethu. Le ngxenye le u-0 data ngiyaxolisa ngizomhlanganisa no-90 degrees bese la ngu-24 wethu bese le ngxenye yethu ngu-25 ongaphansi kuka-2 nale ngxenye le futhi ngu-25 ongaphansi kuka-2. La njengoba ngiphinda shilo ukuthi la sesizofuna i-data ka-cos. Into engizoyenza la ngizobala lo 24 kanye nalo 25 ngaphansi kuka-2 ngembhalele abe nabo squared. Lo 24 uzoba no squared is equals to 25 lo ngaphansi kuka-2 njengoba ngishilo uzoba no squared bese ngimhlanganisa nalo 25 lo ongaphansi kuka-2 futhi ozoba no squared bese ngimsusa ngo-2 ono 25 ngaphansi kuka-2 kanye no-25 ongaphansi kuka-2 bese la eceleni njengoba ngishilo sizothi soba no-cos ka-data zomhlanganisa no-90 degrees. Ningakhohlwa la ukuthi sisafuna o-sin data kodwa la njengoba ngishilo ukuthi sisafuna u-cos ngaphandle kokuthi ekugcineni inhloso yethu ngu-sin kodwa manje sisagxile ku-cos. Sobuyela emthethweni la into engizoyenza ngizothi cos data is equals to ngiyaxolisa la sizothi cos x is equals to sin 90 degrees nga-umsusa u-x. La bese ngizoqhubeka ngithi u-cos data ngimhlanganise no-90 degrees is equals to sin nalo 90 degrees engizomsusa ngalo data lo kanye nalo 90 degrees engizokuthola la ngizothola o-sin data o-negative data la kufana nokuthi la ngino-negative sin data. Lana sesizobona o-sin data sekungu-sin data njengoba ngishilo. La sizoqhubeka-ke ngesibalo sethu. Lo 24 squared lo
impendulo engizoyithola ngo-576 is equals to 2 engizomphinda ngo-25 ongaphansi ngiyaxolisa bhala futhi kali-25 ongaphansi kwa-2 squared ngimhlanganise no-2 ono-25 futhi ngaphansi kuka-2 squared. Khumbula ukuthi manje sesino-sin data. Uma ngichubeka ngalesibalo sethu la ngizothola lokhu okulandelayo. La ngizothola u-576 is equals to 2 zomphinda ngo-25 ongaphansi kuka-2 squared. Bese sizoba no-1 engizomhlanganisa no-sin data. Loko uma sichubeka njengoba sino-2 ono-25 ngaphansi kuka-2 squared. La sizosihlanganisa sithole lokhu okulandelayo. Sizoba no-625 ongaphansi kuka-2 manje. Bese sizochubeka nesibalo sethu la sibe no-576 engizomphinda ngo-2 ongaphansi kuka-625 is equals to siyahamba futhi sothatha lo 1 hlanganisa no-sin ka-data. Uma sesicedile ukwenza kanjalo la sesizoba no-sin kule ngxenye ka-data is equals to lo 2 ngimphinde ngalo 576 bese ngizoyithola ngo-1152 engizomsusa ngiyaxolisa ongaphansi kuka-625 bese la ukuze ngisuse lo 625 ngizophinda ngibe no-625 kule ngxenye. La engizokuthola manje ngizothola lokhu okulandelayo. Ngizohamba ngiyibala le eceleni ngibe no-115 2 ngaphansi ngisusa ngo-625. La inhloso yami ukuthi ngimanase le mpendulo le noma lesibalo lesi engifuna ukusimanasa sikhulu impendulo engiyitholile la ngu-527 ongaphansi kwa-625. La ngizodweba i-angle manje ka-CDM manje ehlukile. Nayi ngiyathemba ukuthi nayibona ukuthi ngiyidwebe kahle. La sino-C, sino-D kanye no-M. La sizothatha le mpendulo yethu yokuqala kule ngxenye la sino-5 square root ka-11 ongaphansi kuka-2 bese lobude lobu obungaphansi la sizothi sino-25 ongaphansi kuka-2. Nayi i-angle yethu okuwu-sin data. La is equals to 527 engaphansi kuka-625. Sesizosebenzisa lokhu ke ukuze sithole ubude njengoba silwela ukuthi sithole yona. La into engizoyenza manje ngizobhala kanjena. La sizothi is equals to h ongaphansi sithathe lokhu 5 ngaphansi kwa-2 ne-square root sika-11. Lo h lo wethu sizomqhubekisa kanjena. Sizothi h is equals to 527 ngaphansi kuka-625 engizomphinda ngo-5 ngaphansi kuka-2 nge-square root sika-11.
Loko uma ngihlanganisa lokho enikubonayo cela ukuya phezulu ngizothola lokho okulandelayo la lo 625 ngiyabona ukuthi sithole 125 lana sesizoba no 527 nesquare root sika 11 singaphansi kwalena i250 lo 125 simphinde ngo2 njengoba sithole u250 kodwa sizoqhubeka futhi sizame ukuxazulula a is equals to 1 ngaphansi ka2 engizomphinda ngo2 5 ngaphansi kuka2 ngimphinde futhi ngalesi ithole manje ngo527 square root sika 11 kuya250 bese la into engizoyenza lo 25 lo ngaphansi ka250 sinika u10 la ngizothola u2 ngiyaxolisa u527 phansi ka square root sika 11 bese la ngaphansi uma ngihlanganisa ngizothola u40 la uma ngibuyela le emuva ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi konke lokhu esicela kona sikutholile nayo ke impendulo yethu la sithola 527 somhlanganisa naloku okunye bese impendulo le engizoyithola uma ngihlanganisa u527 ngihlanganisa no4 kanye no11 sothola u578